Ungqongqoshe uMkhize uthi ukwehla kwezibalo zabashonayo nabathelelekayo kubanika ithemba lokuthi nembala izwe selingehlela esigabeni sokuqala. Uthi inqobo nje uma kuzonyathelwa ngokucophelela. I think that the fact that the numbers have decreased means that for South Africa we need to move closer towards normality. Although I need to hasten to say that our normality must be new normal. There are things that we will not be able to get rid of. Kepha ke kumqoka uqikelela ukuthi asiqubuke ihlandla lesibili isivunguvungu salolu bhubhane njengoba kwenzeka emazweni afaka phakathi iMelika, iIran kanye neKorea. The fact that this is coming down now doesn't mean that it is gone. So we will continue to monitor and ensure that our surveillance detects what's happening. But what is important is to keep the what we call non-pharmaceutical interventions, where people use masks and wash hands and sanitizers and so on, distancing, because that reduces the risk of the spread of the infection. Ungqongqoshe uphethe ngokuxwayisa ngelithi intsha iyona emandla ekutheleleni asebekhulile ngecoronavirus. Uthi ke bazoqapha ngeso lokhozi emngceleni ukuze izivakashi zingathutheli ligciwane kulelizwe. Uma sibheka izibalo ezikhishwe kulamahora ngama-24 edlule bangama-777 abahaqwe i-coronavirus, lesibalo singesiphansi kunazo zonke kusukela ngoNhlaba. Ngeshwa bayi-142 abashonile. iLimpopo iyona ekhahlamezeke kakhulu ngokuphangalala kwabangama-67. Empumalanga kwadlula abayi-19, kwathi ke KwaZulu-Natal kwashona abayi-16.